Yabona bafethu, uma sikhuluma ngomuntu okwaziyo ukuqondanisa, yabo lo mthaka lo uMthandeni SK Igcukamelisha Manqele, hayi uyakwazi ukuqondanisa. Ngikubingelele ngiphinde nginamukele kwi-channel. Makuthi-ke usanda kusijoyina ngosuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel, subscribe, ulike i-video, uciphize nayi insinjana ela eceleni kwa-subscribe ukuze uma ngifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, kunesithombe esitrendayo ikakhulukazi ku-Facebook emagrupini ey'ngqwele, isithombe esiveza umuzi kutrenda ukuthi-ke umuzi owegcukamelisha uMthandeni Manqele. Lo muzi uSolondi, muhle kakhulu bafethu. Ngicabanga ukuthi-ke sonke siwubonile, usendaweni enhle ehlelekile. Phezu kwalokho uyistezi lo muzi. uMthandeni unawo umuzi, engicabanga ukuthi lo muzi mhlambe wayewakhele kubo, mhlambe wayewakhele uma wakhe, cabanga kanjalo. But bafethu, nakhona kuyakhombisa ukuthi indoda enamandla, umuzi omuhle nje ozothile bafethu, muhle. Kuyakhombisa ukuthi umuntu osebenzayo. Imali ayitholayo emculweni ikhona esibonayo ukuthi cha, insizwa iyakha ekhaya. Nazi-ke bafethu-ke le y'thombe ey'trendayo ku-Facebook, muhle kakhulu umuzi, Mjida uqondanise kakhulu bafethu. Simshayela ihlombe, siyambongela. Kutrenda ukuthi owakhe, asinaso isiqiniseko esiphelele ukuthi owakhe yini, but since yena engakawuposti isitalo, but sabona nje amahlebezo ukuthi umuzi kaMthandeni. But-ke siyathemba, sizolinda until naye aze awuposte. Mhlawumbe uplane ukuthi yena uzowuposta mase uqedile, ukuze sincome. Namanje-ke siyancoma, since iy'thombe sey'putshukile, siyancoma uMjida uqondanise kakhulu, muhle umuzi wakhe. Kuyancomeka abaculi bamaskandi uma besenedumela, imali isangena, kube ukuthi babheka ekhaya, bayaganwa. Abaculi-ke baphambilini, abaculi bakudala bafethu, abanye bebakha ngendlela abakha ngayo, but akuyona indlela yesimanje. Engicabanga ukuthi kwakuyindlela yokwakha kudala. Kubaculi nje abadala asebadlula emhlabeni, akekho owakha ngalolu hlobo abaculi abakha ngalo njengamanje. uMthandeni bafethu, simshayela ihlombe, wenze umsebenzi omuhle kakhulu bafethu. So bafethu, bekuzoshare nje lezi y'thombe mhlambe khona ebezingakafinyeleli kubona. So ngicela ulike i-video, usubscribe kwi-channel bafethu, asihlangabezane kwi-video elandelayo.